Sanibonani balaleli emakhaya, uDr. Cele lo kuyona iNethezeka TV. Suggestion la yesicelo sicela njengamanje umuntu obukile iNethezeka sizocela abantu abawu-10 abane problem yesikhumba ikakhulukazi i-acne, ama-pimples noma ama-stretch marks abanaleyo problem. Sicela abantu abawu-10 abazokwazi ukuthi baveze izithombe zabo ukuthi banenkinga, ngeke bavezwe bazofihlwa ubuso kuvezwe i-problem. Bese kuNethezeka kuzobe sekukhethwa oyedwa ekubonakala ukuthi uyena ongathi unenkinga kakhulu, ngizomlapha mahhala leyo problem. Ayinduna amabala lezi eshiya amabala namabala khona noma ama-stretch marks. Kubantu abawu-10 sizokhetha oyedwa esizomkhetha engizomthutha mahhala until iziphele inkinga yakhe. Emake dokotela, umbuzo wami ungabala ekuthenini ukuthi abantu uthola ukuthi ukude nendawo yokuhlala uzokwazi ukuthi uyitreat i-problem iziphele nakuba mhlawumbe esegoli ngokumposela. Yebo, ngizomposela mina, ngingamtreatha vele abantu engibatreathayo bakude kakhulu. Mawukude ngizokuposela nje into zakho zifike kuwena siloke si-check nje progress. Dokotela, siyabonga ekutheni ukuthi uyabuyisela emphakathini. Mbuke lapha ekhaya, okubalekile isekutheni ukuthi uma usithumelela uzosithumelela nathi la kwiNethezeka TV inkinga yakho sikwazi ukuthi sixhumane nawe la kwiNethezeka TV. Masixhumana nawe usendele i-problem sizokuveza wena. Abantu ibona abazosho ukuthi cha ake siphuthume lo ngoba lo uyaphuthuma ngenxa ye-problem abhekene nayo. Dokotela uyobe sekusiza mahhala. Xhumana nathi kwiNethezeka TV uthi @iNethezeka TV lapha ku Facebook, TikTok nalapha ku YouTube, and uDr. Cele inamba yakhe ikhona naye. Dokotela, inamba yakho ithini? Number yami ithi 081 055 4332 081 055 4332. Abantu ngicela bangadembeseli, ungahlali neproblem, ungazinyezi, phumela obala ukuze uthole usizo. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngwakashembe isibongo. Kumafofuke njengede ngabani isamba nesamba umgosi angalala maqedo lala bafoza nokwathi izigudla khudla uthi mawuvimba ngala. Uthi kusungale kumkhovu oyiphayo ngomadekeni oyishasa ngetsela. Ngiyabingelela le iNethezeka TV sithi uphila kanjani. Kanti ke igama lohlelo ngoba sithi uphila kanjani, baningi abantu abanenkinga ezahlukahlukene abasenza saze sakhuluma noDr. Cele. uDr. Cele sinaye namhlanje osebenza kakhulukazi inkinga zesikhumba. Inkinga zesikhumba zithinta abantu abaningi, abantu besifazane, izingane ezincane ezisakhula nazo ibuye zithinteke kuyona inkinga yesikhumba. Dokotela, avele sikubingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. Sanibonani, ngibingelela ababukeli, ngibingelela iNethezeka TV, ngithi nje sanibonani. Dokotela, into esithinte abantu abaningi njengamanje endabeni yesikhumba indaba yokukhula kwabantwana besabancane. Ngifuna ukuthi siqale kubona abantwana abasebancane ukuthi inkinga zesikhumba iziphi ngempela ezenza ukuthi abantu beze besondele kuwena. Izinto ezenza ukuthi abantu basondele kumina ukubona umehluko nokubona intshisekelo enginayo yokuthi ngisize kakhulukazi abantwana abasebancane, because ibona engifocusa kakhulu kubona. Ngani na? Ngoba ngine experience yokukhula namabala, ukukhula nesikhumba esibhedayo, induna, inkinga nje ungayibala zonke yabo. Uze ube mdala uthi ungakwazi ukuthi ubuso bakho bunjani bamngenanduna. Usumdala usufisa ukugqoka uveza umzimba awukwazi ugcola amabala utwayi yonke leyo nto. So ngifocusa kakhulu kubantu abancane because angifisi ukuthi bakhule njenganathi, bakhule bephila lempilo. Abanye abantwana bayakuhleka, uyazi ubuye kuhlekwa nezinganeni kanjalo he. Mayisikhulu into sekuthiwa we usivezele uthi ubhobholo kanjani zonke lezo zinto. Ngizokahle ake sibuye la endabeni yamabala ngoba kukhona abantwana nasi isithombe siyasibona somntwana futhi onamabala. Ngifuna sigigxile kakhulukazi kulawo mabala othola ukuthi ngathi kuke kwaba nezilonda, namanye othola ukuthi umuntu ukhule sengathi umilwa utwayi wanayo kwaba ngathi kuba nezilonda emva kaloko kwagcina sekunamabala lapho. Njengawe dokotela, ikuphi okwenzayo kakhulukazi ukusiza laba bantu? Yebo, njengoba umbona nje umntwana lesithombe nje ukhuluma ngaso umntwana omncane una 5 years ngiyacabanga, kodwa usehlumezeke isikhumba esibi ngalendlela ukuthi segcola amabala yonke indawo. So
mina ngoba ngithame efika kumina kwakusakhona okuphumayo ngathi i-rash, kuphuma umzimba wonke, elunyelwe ebusuku, yebo. And njengoba ngisho ukuthi umntwana ona-5 years, so uma wakhe wangithinta exakekile noba naye ezwile, ngamnikeza ngathi okay, ngizomnikeza izinto una-5, izinto zethu ngenhlanhla ukuthi izinto zethu azikho dangerous, even wona lo cream wamabala iwona o-strong kunazo zonke into zethu, kodwa ngenxa yokuthi ngumixa mina nama-ingredients ami a-natural, a-organic, so uwenza ukuthi ube calm, ungafani nalabo cream abashisa abantu, ukwazi ukusetshenziswa njengoba umbona nje umfana ama-results usebenzisile una-5 years, awumhlukumezi isikhumba, yabo. So ngiyaye ngiqale ngitreat inkinga qala ukuthi like kumele kuqale kuye kukubaba, so sine soaking liquid esisebenzisayo umntwana ageza ngayo ukuze kuye kukubaba, ngoba umekhame encinzelwa kukubaba uzonwaya and ngeke kuze kuphela ukuthi kuphume amaqhakuva, kuphume nezilonda bese ishiya amabala. So once kwaye kukubaba abese ke eqale egcoba ke kuba khona insipho yethu le all in one ke le esebenza uyo yonke inkinga yesikhumba ne induna amabala iyo yonke nje inkinga, abese geza ke ngensipho leyo ke bese egcoba ku cream wamabala euqube ne tissue oil. Uma kuwukuthi umzimba wonke, because umzimba wonke yabo uzodinga into eningi, ngiyaye ngithi anga-add ne body lotion ukuze kube kuningi aqhube ndawonye bese yagcoba ku cream wamabala abese mixa ne tissue oil, ngikona ke lokho esisusa ngakamabala. Kungcono ngoba unombukeli uyayibonela lapha na, uyayibona ukuthi isimo besinjani kumanje, sesinjani isimo somntwana. Ngifuna ukuthi ukhulume kakhulukazi nabazali ngoba nabo bayabayekelela abantwana ekutheni ukuthi uthola ukuthi hayi inkinga yakhe nje lo mbandamo, inkinga yakhe. Ngifuna ukuthi singene nakona umbandamo ngoba sizongena kakhulukazi nasenkingeni yenwele, uthola ukuthi ayimili kahle kumuntu kodwa unabo ufakazi balokho. Ngifuna singene nakubona umbandamo nokukhuluma kakhulukazi nabazali, ungathini kubona? Abazali ngingaphinde ngigcizelele njengoba ngaye ngagcizelana before ukuthi abazali ngiyacela babasukumela abantwana. Ngiyacela babasukumela abantwana kuse early ngoba akuve kunzima ukususa amabala aseneminyaka. Kunzima kanti uma uzomsukumela early njengoba lo mzali nje enzile umntwana wakho una-5 abengekho happy ngendlela abona ngayo, wamsukumela uzothi ekhula manje umntwana uyothi eqala ehlakanipha uzoba engasenawo amabala esefana nabanye abantwana agqokela ikhindi zakhe akwazi ukuthi abe right naye. So ngiyacela kakhulu ngizogcizelela inkinga yomntwana ungayiyeki uthi hayi vele lona unje vele lo ufuzile hayi uzoba right mesemdala, because amabala akuyona into ezoba right mesemdala, wona awazisukeli yabo. Thi hayi kusawukhula induna zokukhula lezi okusalayo zizosdestroy isikhumba somntwana. So ngiyacela babasukumela abantwana bangabayekeleli. Even imbandami thothi umntwana mhlawumbe labakhule nembandami izilonda, abanye ke basemakhaya bowenziwa ukudlala enhlabathini nazo zonke lezo zinto, umntwana kumele umnakekele. Iyona soaking liquid isebenza lapho, uqala usokhe ngayo mase kwakhona ucreamy ointment encane engenzayo yokugcoba ilokhu njana amashanda amambandami emakhanda. Then umntwana wenze sure ukuthi umntwana onembandami usuke ne dry scalp, so wenza sure ukuthi umtholela noma ihe futhi noma into azoyigcoba meqeda ugeza ukuze isikhumba sakhe singomi singahlali somile. Ngizwa kahle. Ake singene kulokhu esikuthintayo kakhulukazi okwenwele singakushiyi ngaphandle ngoba kukhona umuntu ade enenkinga yenwele. Siyabona manje inwele ziyamile ukuthi wenze kanjani njengodokotela ngoba sazi ukuthi udokotela wesikhumba. Kufike kanjani ekutheni ukuthi kuze kufike la? Okay, uma ngithi udokotela wesikhumba into emele abantu bayi-understand izinto eziningi ezisebenza esikhumbeni nasekhanda ziyasetshenziswa. Ama-oils, if uyabheka ama-oils asebenza emzimbeni ayasebenza nasekhanda. That is why ngathi abantu uma egcoba megeza kusukela megeza ubuso ngensipho yami akageze nala le ndawo le ageze nakhona, because khona labo thola ukuthi bazini nje inwele azikho la mhlawumbe siqedwe umluko. So zonke izinto zami zinalawo ma-oils, noma usugcoba ungagcoba uhambe kanje la, gcoba nala, ugcobe nala, ugcobe amadlebe, ugcobe nomqala, yonke into ungathi mawugeza geza ubuso nomqala. And that's why ngiyakhombisa kuma video wami la engibenzele wona ukuthi ukhonjiswe ukuthi isetshenziswa kanjani, ukuthi geza nje ubuso nomqala konke kuhambisane nala, noma usugcoba futhi ugcobe yonke le ndawo nomqala kanjani.
kanjalo yonke. Ake sibuyelana ke sithinte dokotela indaba eyayibaleke kakhulu ekutheni ukuthi njengodokotela wesikhumba udokotela ubhekana nezinselelo ezahlukahlukene kumanje ngiyacabanga ukuthi kuningi obungakwazi ukuthi uyakwenza kodwa othola ukuthi manje uyazi ukuthi uyakwenza njengodokotela wesikhumba akusitshele nje izinselelo obhekana nazo kakhulukazi njengodokotela wesikhumba nezinkinga ezintsha ezifika mihla namalanga okwazi ukubhekana nazo njengamanje. Ukuyiqiniso lokho kukhona nami engibone ngokuhamba kwesikhathi ukuthi ngani nami ngiyakwazi ukwenza ebengingazi ukuthi ngiyakwazi ukwenza because engine guarantee yayo bengazi ukuthi ngiyaqeda induna lezi zama teenager kakhulukazi emabala asebusweni but ngokuhamba kwesikhathi ngabona ukuthi nezinwele okay mina ngizenzele ihair food ngayifaka izinto engazi ukuthi zigude ekukhuliseni izinwele excuse me ngase ngenza ne hair spray. So kwaba khona ocelayo ukuthi enema ngabe uneshanti unenwele ezingakhuli yabo ngachaza ukuthi no anginayo isho yalokho because angaze ngikwenze mina nje ngikwazi ukukhulisa inwele ezikhona kodwa ngamnikeza but ngibe surprised sengibone sengisendela ukuthi inwele seziyakhula kuba yiloko nje no nama blemishes abanye bakubiza ngamachuba abalelo lokuba seziqhomeni mhlawumbe nala okumnyama okunenkani nakho ke lokho siyaqeda phela ukuthi kunenkani umuntu onakho kumele aqale azibuza ukuthi ngineminyaka emingaki nginawo lamabala lawo then azoreduceka baningi yabo nje khona besurprise abasho ukuthi yazi makeup angisayifaki bengakwazi ukuthi ngihambe ngayifaka ngemakeup ngenxa yalamabala lawo kodwa manje sengiyakwazi ukuthi ngifake athi umunye sengifaka just light makeup ayilento ukuthi ngiyibhixe ngalendlela bengijust ukususa lamabala because iwona ayinkinga kakhulu amanye enziwa abanye ukugqilazwa ilanga isikhumba abanye enziwa ucream uke wagcoba into wrong yamshisa ebese bana lawo mabala ke and once waba nawo lawo mabala hayi anzima ngcono engathi ungawasukumela kusakusha because mase neminyaka eminingi ayagoloza ikodwa ayareduceka eloke ehla afuna ube patient. That's why ngihleze ngithi kubantu be patient with your skin ungajahi ama results amanje ngoba uzolimaza isikhumba sakho. That's why besuka bathatha ocream abashisayo laba basemgaqweni because ufuna ukuba mpofu manje ufuna ukwenza umehluko manje awukwazi ukuthi ungaba namabala for 10 years mase wena ufuna ukwasusa in 1 month awukwazi ukuthi ungahlala namabala for 16 years mase uzothenga ikhombe yodwa and expect ukuthi yenze umlingo imagic sekusuke wonke amabala usumuhle usuyaglowa yabo anginawo umlingo nama yona imagic yabo. So obviously mhlawumbe ungaze uthenge kuya ngeenkinga zabantu bakhona abona umehluko esano 2 weeks but ikhumba zabantu ayifani so ngeke sijudge ngalokho ukuthi hayi ubani nje yena uthena ubone after 2 weeks so why mina sengikhombo yesibila ngubona umehluko ikhumba zabantu azifani inkinga zabantu ayifani nesikhathi futhi obe nenkinga naso asifani omunye vele mhlawumbe imabala akhe asemasha wena wakho ana 15 years unawo so ngeke kuze kufane vele. Bengifuna ukuya lapho dokotela ekuthenini ukuthi kuyenzeka yini ukuthi uthola ukuthi umuntu uthi mina ngiyuthengile noma ngiyithengile ikhombo ayingisebenzelanga kodwa ngiyabona abantu bayancoma. Yebo kuyenzeka lokho ikona and ngiyafisa ukuthi ngikumenshine lokho kuyenzeka ayikho like njengoba ngisho ukuthi anginawo umlingo izikhumba zabantu azifani ukhona ezongamthandi ukhona ezongahamselani naye ukhona ozothi mina ayingisebenzelanga kodwa ukhona futhi ozothi ayingisebenzelanga engalalelanga nama instructions uthola ukuthi ngizobuka iproblem yakhe ngimtshela ukuthi hayi wena udinga ikhombe ephelele udinga neserum ngoba unamajuba aba strong namabala anje mase udinga ne dark mark cream abese thina no ngicela unginike ukuthi nokuthi ayikhethele yena cela unginike ukuthi nokuthi asebenzise into engaphelele vele umehluko ngazawubone ngalendlela bekumele ubone ngayo mangabe sibenzise lokhu mina ngimyalele kona omunye athenge kanye abesithi hayi mina ayingisebenzelanga ikhombe yodwa awukho umlingo ngeke ukwazi njengoba ngisho nje thenga futhi ubone umehluko ungabonanga umehluko oqala thenga then ke mhlawumbe usungasho ukuthi hayi lento sengisebenzise 6 months mina ayikho into engiyibonayo sesingakhuluma ke siqale lapho ke engasho umuntu ukuthi hawu ngisebenzise nje ikhombe ekhuluma ngento mhlawumbe ka 20 years 30 years kodwa egcineni masethi ayingisebenzelanga ikhombe yodwa yoqala so ngaze amanye ngaze ngabachazela ngathi nami mina ngistrugglishile ngesikhumba mina I once used i-clinic bengithenga insipho i-toner i-moisturize 3 ngo 1500 lezo zinto
but nakhona angubona ngumehluko onjengalo engubona manje kulezi zami but angihambanga ngayobhala epagini lakhona ngathi lento le ayisebenzi udoti but abantu abamnyama ukhona ukwazi ukuthi afike epagini lami abhala athi lento le ayisebenzi because thina abantu abamnyama sinakho lokho ukuthi angazi ukuthi noma asithembi into yomuntu omnyama kubalula ukuthi siyijudge yabo athi mina lento le ayingisebenzelanga ngithengile naye nginayo la ayisebenzi lento lapho kulo mzuzu isize abantu abangakanani lento so uyacabanga ukuthi uvalela abanye abantwana bezosizakala amathuba yabo athi mina ngakho ku850 yonke lento angisebenzelanga njengoba ngisho mina ngakhipha 1.5 abangaki angikaze kodwa ngayobhala ka clinic ngathi lento ayisebenzi ayisebenzele because abanye yabasebenzela so ake sizama ukuthi singabi selfish singavikela abanye abantu yabo khona ulokhunjana umntwana nje osizakele uze wabhala ku Instagram wakhe isithombe sakhona ngiyacabanga ukuthi ngoba wathi akana inkinga ningasiveza basibone ayinalezi nduna lezi ezisabeka engathi ziyathunikala ngathi zibhlungu yebo so kwabona ugogo wakhe ophesheya wabona khona la kunethezeka wangithinta bangithinta wafika wamthengela ubaba wakhe ikhombo nangempela neserum ayiwaqala ubona umehluko emva kwaloko wasecele yamabala manje ngeke uzukhola isithombe sakhe nje sikhona zobona ngeke uzukhola uze wabhala yena ku Instagram and ngiyabonga into ayenzile ukuthi angabi nomona because abanye uyasizakala angasho khona omunye waze wafuna inamba yami ezowayibona ku Facebook uthi ngibona umngane nami loke muhle kodwa ngiyambuza usebenzela usana akangitsheli sengize ngabona into yakhe yokugcoba ngashutha ngase ngiyokukhuluma nawe ku Facebook bakhona abanjalo abanalowo jealous ukuthi ngifuna bangibone ngiglowa nje kodwa ukuthi ngisebenzisani bangazi but ngiyacela abantu singabi selfish because baningi abantu abafuna ukusizakala ireason yami yokuqala lento was not ukuthi ngenza business ukusiza abantu so ngiyacela osizakele aspread izwi spread the word tshela abanye basizakale nabo because abantu kahle isidayisa kanjalo ibhayi enhle ngokuthi abantu omunye utshela omunye abantu abaningi bafika kumina athi ngizwe ngobani so she wrote on Instagram and ama-teenagers amaningi angicontacta nabazali bazo which ngiyababonga ukuthi bayisukumele bafike bathi hayi sibone omunye umntwana abanye bathi sikhonza naye sibonile ebhalile ku-Instagram ukuthi into yakhe imsizile kanje so I'm grateful for ukuthi khona abantu abanjalo and umuntu omusha ofisayo ukusiza abanye that is very good kungijabulisile lokho Ngiyangithokozisa dokotela ekutheni ukuthi sidlule kakhulukazi kuleli point ngoba okubalekile kakhulu ukuthi ukuze sisondele nathi sondezwe abantu abathile abanye besikhuluma nabo bakhona kwiNethezeka TV beveza futhi ukuthi before kwabanjani ngikhumbula nenye intokazi uNtando kukhona nenye intokazi yangala ko Maritzburg isike sakhuluma nabo baningi esakhuluma nabo futhi kwayibona abakhulumayo sibona futhi nezithombe zabo sikhuluma ngabantu esiveze izithombe zabo ngoba zinjalo that's why sisicela nezithombe zalomntwana lo okubhale kukhona lapha ku Instagram washo ukuthi usizakale kanjani ukuze sikwazi ukuthi sikhulume ngento abantu abayibonayo njengamanje siya lapha ekutheni ukuthi dokotela siyazi ukuthi nazi insebenzo ikhona uhlezi phatha uchaze kukhona mhlawumbe okusha ongasichazela kona ngaphambi ukuthi singene ekutheni ukuthi kulezi insuku noma kulonyaka uhlele ukuthi usebenza kanjani ngoba phela unyaka nonyaka ngokwanda komthamo wabantu kuba khona indlela ohlelayo ukuthi uzosebenza kanjani nangu umsebenzi insebenzo ikhona ongasikhumbuza kona ikuphi nje okubalekile noma kukhona okusha okukhona mhlawumbe engqondweni yakho ongakutshela abantu ngalezi insebenzo insebenzo zisayizona lezo okusha nje ngisho ukuthi yona isoaking liquid ayikho lapha phambi kwethu kodwa ayintsha ibivele khona it's just that bingekho branded because bengiyenzela lo muntu ngaleso sikhathi so ngenhla ngenxa ukuthi sebaningi abantu abayidingayo so ngadecide ukuthi nayo ngiyibrand isoaking liquid ngicabanga ukuthi yiyo nje entsha okunye kusayilokho nje usayilo ikhombo yobuso yenduna yonke into iglow ikhombo yama stretch marks body lotion tissue oil bese kuba ikhombo yasekhanda ispray ne-hair food ne-spray kuyilokho nje Dokotela ngiyazi unyaka nonyaka kuba khona inhlelo ezintsha ekhona zokusebenza uthola ukuthi abantu bakudinga ngapha nangapha ngiyazi ukuthi uyakwazi ukuthumela umuntu useGoli useMaritzburg noma ngabe ukephi nezwe Cape Town naphesha kwelwandle ngicabanga ukuthi hambe ufike ake sikhulume ke dokotela kwenzakala kanjani ngokomsebenzi kulonyaka
Okay, ngokulonyaka sihlele ukuthi ngenxa yokuthi nayo siyacela ama-customer amaningi awo Cape Town, eJoburg baningi, so bayazi ukuthi nako koMpumalanga kanjalo bayabuza ukuthi nizofika nini ngalana, itholakala kanjani, izotholakala nini ngala i-product yabo. So kulonyaka sihlele nabanye odokotela njengoba ngasho ukuthi ngisebenzisana nabanye odokotela besintu, sihlele ukuthi siphumele eindawo esinama-customer ethu kakhulukazi. So kodwa sizoqala khona la eThekwini ngamanye ama-Saturdays, not njalo kodwa mhlampe singoskipha i-Saturday, mhlampe sibe khona ama-Saturday awu-2 e-workshop. Sizobe sise-workshop nje ematafuleni ngala eceleni kwase-Chicken Licken. If uzongena ngase-Chicken Licken ka left kulawo matafula lapho on Saturdays. Kodwa ngizobe ngibhala ku-TikTok, ngizobe ngibhala ku-Facebook ukuthi sizobe sikhona kule weekend. Aba-customer amasenayo inamba yami ngizobe ngibhala na ku-WhatsApp. So and then kukhona i-chemist asebezokwazi ukuthi bayithole kuyona because bengithola ama-complaint kakhulukazi kulama customer la eThekwini. I-office lethu njengoba liku-Victoria Embankment kusezansi kukude, so bayasaba abanye ngenxa yokuthi iTheku alisekho safe, ukuthi kuseceleni kakhulu, so ngathi kungaba phakathi neTheku. So siyatholakala i-product shop number 132 ngaseMathuneni, opposite eMathuneni next to i-Hammersdale Rank. Oh yeah. Yes, shop 132 iyatholakala i-product lapho. Yize noma ke njengoba kuyisama bayazi ama-customer ami kukhona okuhlala efrijini like i-dark mark cream. Ihlala efrijini ne-moisturizer because yenziwe ningani nge-oats milk. So njengoba kushisa kangaka mayihlala kakhulu ngaphandle it becomes runny, ayukuthi yonakala kodwa iba running. And then udark mark wethu ngenxa yama-chemicals angena kuyona lawa a-remove asusa amabala, kuye kuhambe ishintshe ikhala. Omunye wabuza athi engathi siqala ukuba brownish. It's not ngoba isuke yonakele, isuke it's because of ama-chemicals akuyona bese imixwa nama-oils ngalendlela emixwa ngayo. And I don't use ama-preservatives lawa are-dangerous, I use natural preservatives. So that is why ingeke ihlale isikhathi eside. Izinto zami I give them 6 months i-shelf life. Oh, yeah. Yes, ngoba zi-natural. We don't want to use ama-preservatives lawa uthola ukuthi hayi izohlala u6 months. Lezo zinto zenza sometimes zenza ukuthi into ingabusaba natural, kanti mina I want it to be natural, organic. Yes. Ngizwa kahle uthe workshop lapha ngaku Chicken Licken nizobranda noma kuzobonakala ngani? Kukhona itafula sinendwangu nje by enhle, sinegazebo. Igazebo is not branded. It's not branded kodwa indwangu isuke ibrandiwe ukuthi by enhle natural glow beauty products. Bazosibona isithombe sa enhle lapha. Kukhona ne-banner, so kukhona ne-banner yethu eceleni by enhle, so kuyabonakala nje kuba lula. Dokotela, okusithokozisayo ukuthi sibuye kahle, sithe siqala lonyaka sawuqala kahle, futhi siyabona futhi nezincomo zikhona zabantu, kakhulukazi nokuthi ke kube khona nabantu ababhala khona einkundleni zokuxhumana futhi zabo bencome umsebenzi, hayi ukuthi beze beyokhomenta kuphela, kube yibona abaphusha umsebenzi ukuthi uningibona nginje ngenziwa iBuy Enhle product. Ngiyabonga kakhulu dokotela. Abantu abakudingayo bakuthola kanjani? Abantu abangidingayo basangithola kuyona inamba on WhatsApp noma uyafona, it's 081 055 4332 081 055 4332. I-office leli lese 166 Victoria Embankment lisakhona. Oselazi angaphinde futhi ayokhozi laba sengibazi uyakwazi ukuya khona ayothola khona i-products. Then laba bangaza basabayo bangasebenzisa shop number 132 ngaseMathuneni. And then Facebook wethu is Buy Enhle Natural Glow Beauty Products. Then TikTok it's Buy Enhle Natural Glow. Siyatholakala nalapho ila siposta khona insebenzo, ama-results, abantu bebonga bencoma nakho konke lokho. Elokugcina ungadlulisa kumbukeli ekhaya njengamanje ungathini makhona okusalile usungadlula nakona dokotela? Njengamanje nje ngathi siyabonga kakhulu kulabo abakholeliwe kuthina, njengoba ngisho ukuthi kunzima ekukholelweni entweni yomuntu onjenganami yabo. Umuntu uthemba kakhulu into azoyifica esitolo, azoyifica eClicks, mhlawumbe ngathi ihlangene nomlungu phakathi kanjalo yabo. But baningi nakhona nabanye nje ama-customer ami abusy atshela abanye abantu. Kukhona i-customer lami lesilisa nje kade lingifonele ensukwini lithi kunosisi ngimthumele lapha e-office, bayasaba ngase ngiyamtshela hayi
kulula isizotholakala laphana ukuthi kodwa uyasaba kade bedlala ngaye ngoba amthumelela izinto eziphuma eLondon azimsizi ngiyamtshela mina ngithi nansi into ezokusiza so ngisaba ngithe nje akathatha insipho kuphela because ngisabafaka uyasho ukuthi ngiyabafaka ngiyabatshela ukuthi guys ngizodlala abantu nansi into uthi ngithe hamba uthenga insipho kuphela wahamba nangempela ngangingekho e-office bafika ngodwa director wafika uthi siwathatha insipho so kuyangithokozisa kakhulu lokho ngiphinde ngisho ukuthi njoba I think mhlambe by May sizophuma siye eJoburg kodwa sizomemezela ama-dates njengoba ngisho sicela abantu basilindele sicela abantu masifika because laba nje batshele nabangakhona la sizokuba khona ukuthi hayi sizobe sikhona endaweni ethile ngosuku oluthile kanjalo so Dokotela sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngibonga nami kakhulu. Kunjalo ke mbukela lapha ekhaya sibonga kakhulu uDr. Cele besikhuluma nayo iBuy Enhle product yabona ke masikhuluma ngeinsebenzo ezithinta isikhumba ubusa amashashazi imbandamo kuningi kakhulu akuthintile nawe ungasondela imininingwane ikhona escreenini igama lami ngingumzothule ngokaShembe isibongo insizwa enhle kunazo zonke insizwa eningizimu Afrika engaphezulu kwami ayivele ifakile igini ayiphindi ibonane yipa